Isikhundla senhloko yamajaji sizovuleka uma esegcina mhla ziyishumi nomuvo kwephezulu osiphethe njengamanje uMogoeng. Ukuqokwa kamengameli wamajaji eWestern Cape uJohn Hlophe kwesekwa inhlangano iBlack Lawyers Association, kanti njengamanje ubhekene nohlelo lokubekwa icala okwaphakanyiswa yikhomishana yezobulungiswa. Lokhu kuza emva kokutholwa enecala longayiphathi kahle kulandela ukutholakala ukuthi wazama ukunxenxa amajaji enkantolo yomthethosisekelo ukuba avune owayengumengameli we-ANC uJacob Zuma ecaleni ayebhekene nalo ngo-2008. Umvikeli womphakathi uBusisiwe Mkhwebane naye ubhekene nenselele yezomthetho futhi ubhekene nophenyo eParliament malungana nokulungela kwakhe ukuba kulesi sikhundla. Aphawulile amaqembu ezombusazwe ngaloluhlu. In their totality, the 8 candidates nominated for Chief Justice, they are very dignified South Africans from the jurist with legal and sound background. In looking through the names, we note that there are some who are currently undergoing certain inquiries, and we trust that those inquiries will be concluded sooner rather than later. The Freedom Front Plus is disappointed that we can have institutions and individuals that can nominate controversial people like that Judge President Hlophe and the Public Protector Busisiwe Mkhwebane. While there are a few surprising candidates, given various findings against them, which will no doubt elicit objections, there are equally a number of strong and suitably qualified candidates. Umlando ngabaqokiwe uyatholakala kuwebsite yehhovisi likaMengameli. Abaphikisana nokuqokwa kwalaba bangakwenza lokhu ngokuxhumana nehhovisi likaMengameli mhla ziyishumi-15 kwephezulu. Ithimba elibhekele ukuqokwa kwalaba lizobheka izethulo zokuphikisana nokuqokwa kwabo ngaphambi kokuba liyise uhlu kuMengameli lwabahlungiwe abasele ongaba abathathu kuya kwabahlanu.